khona ngila endumbeni ngiyasebenza kumanzi phansi kodwa manje sekuyisikhathi selunch sengithi cha awuthi ngibuye kwengizokhuluma nami ngiqede ukuthola lapha phansi mangithi ngiyabuya ngingena ekhompyutheni ngiyakuthola nakuma comment hawu labafowethu laba kanti sebesebenza lana emkhathini sebengangilalelela sebengibukela bonke abantu bami. Ngifuna ukuxolisa ke lapha endaweni yaseGoli this week angikwazanga ukuthi ngiye khona ngizoba khona kule Monday le kule Monday esiya kuyo kambe ngomhla kobani ngomhla ka9 ya ngomhla ka9 ngomhla ka9 Monday ngomhla ka12 ngomhla ka12 ngizobe ngikhona laphana endaweni yaseGoli nakhona ngisakucela lokho ekutheni njengoba ngizobe ngikhona kaningi Monday neTuesday ngathatha izinsuku zami zokuphumula ukusebenza ngabantu bafowethu kuyagqilaza ngendlela eyisimanga so ngase ngithi no ngoba ngeMonday neTuesday ngisengiphumulile let me meet ama client wami around iJoburg nabuye eCape Town because eCape Town kune OR Tambo lapha so abantu basuke besuke eCape Town sidibana halfway so ke kodwa ngamaviki amabili angikwazanga ukuthi ngibe khona bengichathele ngendlela eyisimanga babukeli ngiyayixolisela nje kakhulu Nkosi yami hey bakithi hawu ngiyayixolisela nalapha nevenda yevenda indaba barimini lapho ngiyayixolisela kakhulu nje ngiyayixolisela nalapha na eThekwini ezwele eThekwini befuna kuphele ngizwe lapha eThekwini athethe niyabonta amanzi angakanani hayi ngisapha ukumuka ngeke kodwa ke namhlanje ngilibona ngathi liphakamisile eThekwini lapho ngizoba khona kungedala nje lapha eNewlands lapho ngithi ngiyangizwe ngibona futhi ngizoba khona ngisabe nje ukuthi kunamanzi ngisaba nokumuka ngiwasaba ukubhubha kamanzi ngiwasaba nje ukubhubha ngiyawesaba bafowethu ngifuna ukuchaza lapha kuma-comment wami khona ubhuti laphana I won't mention igama lakhe but ungibuzele umbuzo omuhle kabi mfowethu ngiyakubonga uNkulunkulu akubusise kwenzeke konke okuhle nabafowethu laba Nkosi yami ngihlale ngikhuluma nabo usuku nosuku ngicela nabo bangibele wena bangisizele wena futhi ekutheni lo mbuzo owubuzile muhle kakhulu ngiyawuthanda awuzukusiza ke wena kuphela mina ke njengodokotela uNgcwabi Yahlehla ngizoziphendulela mina ngeke ngiphendulele isizwe ngizoyiphendulela mina bhuti wami ubhuti ngibuza ukuthi mangabe kuyenzeka uthothi uthandana nabantu besifazane mhlawumbe bakhulelwe baqede benze njengoba uhulumeni wethu lo ethi abantu besifazane benze bayehoshulele ngolimi lelakithi oluzwakalayo noma awuthi ngibeke ngoba udokotela nto ubuka nawo ogogo bavele bahoshule nje isisu mase sihoshulile wena njengesoka lakhe mawufika kuya angakutsheli aphinde nje athi inhlali ivuthiwe le angathi ivu ukuthi hayi wayithinta ngalendlela ayithinte ngayo lokho ke kwenza ibhadi inkahla yebhadi lokuthi wena ke usufikile njengesoka mawufika kuye udibana naye usuthatha lesisinyama uthatha lokungcola uthatha lonke lolu hlobo lwebhadi lokuthi lo usebulele noma usilimaze umntwana phela athi usuke ekhulelwe ibhadi leli libi so ke njengamanje njengoba ngithe ngomhla ka5 and 6 kuApril ngizobe ngine-special konke lokho kuzobe kukhonela ini qala nje ngiqala ngigeza amabhadi ngoba into nento esilimazayo namni wethu noma wena bhuti kade ungibuza mfowethu omunye umuntu ufika la ekhaya naye akazi uthadelele nomuntu okhipha isisu so ke mina njengomelaphi umsebenzi wami
ukuthi angimnikeze izinto zokumgeza ezijulile ekutheni zisusa whatever bad elikhona kuye lo muntu esizomelapha. Lo muntu engizomelapha ngeke umtshele ukuthi hey wena ulale nomuntu okhipha isisu, uzothuka nje namnethu uthi hawu mina ayangazi ngilale mina nomuntu okhipha isisu. Yabona, kanti lo akakutshelanga ngoba nakhona uzofika kuye mhlawumbe una 2 weeks eyenzile lento noma unenyanga, but ibhadi lisekuye ukuthi une 1 month noma unesikhathi esingakanani, but egcineni kade ekhipha isisu ufuna ukuthi ayogezwa yena, nawe uphinde manje gezwa ukuze izinto zakho zolu. Ngoba ungagezwanga uhamba around umhlaba wonke luhamba uthi uyasiza ukuthi ayiphumelele izinto zakho, uzugcine usuthi wena umuthi awukusebenzeli, kanti cha umuthi uyasebenza nje. Inkinga kunaleli yathunzi lokuthi ulale nomuntu akangakutshela ukuthi wenze lesi sigameko noma lesi senzo sokuthi azenzele yena i-abortion. Ungayibeka lento mase ngayibeka nangasangesi ngayibeka vele iyacaca yilokho. So ngomhla ka5 nangomhla ka6 ngithe wonke umuntu ozobe efike la ekhaya ngiyafisa ukuthi afike esazi ukuthi yena yini emphilisayo. Ungafiki nje ukuthi uze enyangeni awazi ukuthi yini ozoyithola, inyanga izokunikeza. Ngizothatha nje ngihambe ngigeze ngithi hamba usuklini, kanti deeply wena khona indlela bekufanele ugezwe ngayo. Ngoba nokugezwa nje akusithi ukugeza kufani. Geza nje kujule ngendlela eyisimanga, wena ungayibonile ibhavu bese uthi hawu abantu bafaka ebhavini basizakale. No, there is something behind ibhavu, there is something behind yonke into. Ukwelapha lokhu bafowethu kuba la ezandleni zomuntu. Ingozi ke namhlanje nento esiyenzeka these days, umuntu uyayabone udokotela uMngcwabo egeza abantu ngento ethile, nayo siyahamba uthenga leyo nto uyabageza, kanti udokotela uMngcwabo labafowethu nezulu nabakithi bathe dokotela thatha ikhokhi uyihlanganise nokuthi amandla sizokwabeka kuwe, kodwa mawuthinta lesi yasiwasho noma mawuthinta lo yamgezo ayikho into engeke yenzeke ebantwini. Meaning lento iba kumuntu, meaning lesiphiwo siba kimi. Wena noma usungabona ngigeza abantu ngani ngeke uze kukusebenzele. Ngizama ukuthi nje ngiyafisa ukuthi sishayele leya number le ngithe 079 ngathi 045 ngathi 3446. Mawushayela umention ukuthi mina cha ngiyadayisa, mina nginenqola yokudayisa erenkini, or ila mina no ngiyadayisa nje ngidayisa amafruit phela and hawu shit yazi ngacishe ngakhohlwa. Engacishe ngakhohlwa ngingasasho phela ushidela imhlophe manje. Hawu yini ningixolele babuyele lolu limi lo, ningixolele sekuphuma into wrong. Uyazi ngintshele nansi indaba enkulu engifisa ukuthi wonke umuntu ayikhumbule lento le ngizozama ukuyichaza. Kunabantu uyayithola umuntu udayisa, ubeke nje itafulanyana engaka, uthela amaswidi lapha phezulu, uyadayisa lamaswidi, abeke mhlawumbe nekhathoni elilodwa logwanya ngobize ngegama le TV yami noma le channel yami ibukwa kakhulu, so angeke ngikwazi uku-advertise amalokhozi amanye. Thothi lo muntu uyibekele lezinto namaswidi ke lawa uyadayisa. Lo muntu lo ukhokhela ingane monthly, angagcini ngokukhokhela ingane. Uthola ukuthi futhi ubhadara nestallment semoto, angagcini ubhadara istallment semoto, ubhadara ne-insurance yemoto. Uthola ukuthi imali ayispendayo mhlawumbe monthly nge-installment sakhe semoto plus minus
12,000 rand. Aphinde uyarenta on top of those things. Uyarenta. Uthothi imali yakhe mhlambe ngenyanga kumele ayikhiphe kuleli tafula lakhe. Kumele akhiphe 25,000. Lo 25,000 uyerentini, ubhadarela ingane, uphinde yastoka, uphinde ukhokhela ama-installment wakhe kulo letafula. Bese ke thina abantu abamnyama, thina ndle emnyama ngoba have sizazi indaba zabantu. Futhi thina abantu abamnyama have sinomona ukujelasela noma ngabe ubani. Hawu, edayisa nje kule tafula yancane, singakhokhela imoto awuthwele lo. Uthwele, ngiyanitshela uthwele. Vele wena ngoba useless wena ekhanda. Uyabazisa abantu abathwele. First question ngoba uthwele, why wena ungathwali? Why ungathwali ke nje wena ubuyazi ukuthi ukuthwala kuyaphilisa? Lo muntu akathwele babukeli. Lo muntu uze kudokotela uMncwabi wafika wageza, ngamgeza, ngabuya ngenza izinto eziyimfihlo yala endlini engeke ngikwazi ukuyikhuluma la ku YouTube ngoba ku YouTube ugcwele ngishothasi. Wenza leyo nto eyimfihlo mhlawumbe sayibeka la siyibeka khona, hamba uyophila ngamandla akho, uyophila ngendlela futhi baye bathini afana labo balelo kushini. Ngikhohliswe negama, uyophila ngendlela ohereza ngayo ngithi. Yabona? Uyophila ngale ndlela. And ungafuni lokufuna ukuphila njengodokotela uMncwabi yahlahla, awungazi ngambe kuphi. Awungazi futhi ngenzani. Awungazi ukuthi ngize ngibe la engikhona nje ngihuzuke kangakanani, ngidlule kuphi ngandlula kuphi. So nawe gijima ngendlela yakho, run your own pace, uhambe ngendlela yakho. Ungakufuni ukuthi ugijime uze ukhripheke uphuke uthothi uyayiphula ngoba ufuna ukuzama ukufana nomunye umuntu. Khulisa lento yakho le onayo. Tafula lakho likhona lincane, asenze ngalo. Uyabolekisa ngemali, asenze ngakho. Yiyo nawe into ophiwe yona. Ngafuna ukwenza izinto ongazazi. Thatha lento ayinamngozi yaphilisa. Hey, inamngozi lento. So ufika nento la uyayibeka, uyaqeda wena uyadonsa. Sekusela abantu abangazi ukuthi lento lo baba wayithatha apha, umama wayithatha apha. Siyaqala into isigila imkhuba, umuzi usuyonakala. Gijima ngeyakho indlela, hamba ngeyakho indlela, ungafuni ukuthi ufane noma bekuthiwa nje udayisa amaqanda. La kimi you are over welcome. Noma bekuthiwa udayisa amakhanda ezinkukhu, sizokwenza ukuthi uphumelela kulokho okwenzayo. Ungafuni ukwenza into. Uyabona nje mawungakuhambe endlini zabantu la ngaphandle manje these days, akekho umuntu ongenasigubhu. Wonke umuntu unesigubhu, wonke umuntu nani uney'ncweba, uney'mpondo. Iy'mpondo lezi aziphathwa noma ngabe ubani. Njoba zikhona nje ezami, futhi nami angiyithintathinti, futhi nami angiyi kuzo isinoma kanjani. Ngiya kuzo ngakufuneka ngizile, kufuneka futhi ngenze usiko lakhona oluthile. Ngingaveli nje ngifufutheke ngiye khona. Hayi siyazwana, yigubhu futhi. Nazi nje ezami. Nkulunkulu wami. Nazi nje ezami. Anti uyibona nazi nje ezami. Izo zonke lezi ezami lezi. Uyabona? Nakhona nje basengihleli la endumbeni ziyavalelwa. Azibekwa nje isinoma kanjani. Ishaywe abantu ngezithunzi, zenziwa abantu. Yonke into ziyavalelwa, ziyabekwa kahle ukuthi zihlale. Okunye
uthothi mhlawumbe uyikholo uyasonta nawo amanzi buye la sikwenzela phuza amanzi uhambe uyosonta phuza amanzi uhambe uyomaketha phuza amanzi uhambe uyokhuluma nomlungu umtshela imlungu ngifuna i-increase yemlungu this month it's March, it's a financial year so ngicela umlungu uthi ungenzele ongcono uphuze nje amanzi futhi mawungamesaba umlungu ungalophuza naphambi kwakhe amanzi umtshela base le mali ongikayo nencane hayi bangizwa abanye phela ngeke ngiyiqede bafuthu la ngeke ngiyiqede kodwa nje buyane nize la ngizonenzela lapha eSwatini kudala ngigcinele ukufika khona maduzane ambhizi ngiyeza eSwatini kangwane kagogo ngibona ithi leli yazwe izwe labo zidlani sengilazi very well sengilazi ngalendlela le yokuthi sengiyazi eSwatini no ngiyeza kuzokwenzeka konke lapha e10 kudokotela uthela maduzane ngizobe ngikhona ngomhla ka5 ifike nangomhla ka6 ngizobe ngikhona ngela ekhaya ngenza konke please ngizocela ukuthi wena if uyazi ukuthi uzobukhona ngibonga nawe sebethe bayeza nawe sebethe babhalisa ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi wena ngokuthi uyazi and usuyazi ukuthi uzofuna ini ngicela ufonele le number 079 045 3446 usho ukuthi cha mina ngubani wakabani ngomhla ka5 ngiyeza bazokutshela ifika ngomhla ka5 or ila fika ngomhla ka4 earlier ngoba kujulile mhlawumbe kodwa bazokutshela bona bazobona ukuthi okay wena ufuna ukuthi ufike ngalephi ilanga kodwa nje ngomhla ka5 nangomhla ka6 yonke into udokotela uzobe eyikhipha nje bese ngomhla ka6 akhiphe imali engango 50,000 ayiphe noma ngabe ubani ozobe ela ekhaya number 1 oyoyitomulela yena lapha inamba yakhe uyothola 25,000 bese kuthi number 2 athole 15,000 kobe kubuka wonke umuntu ayithi lokho sobe sikwenzani nabafowethu no bese kuthi number 3 athole 10,000 ahamba akuze nomuntu ezobona ukuthi lento ayiphethe iyaphila yimedwa nje phela oqhamuka nento ezithe phecelezi kodwa ke futhi eyiphilisa abantu ezindleni zabo sengigcina futhi babukeli last week ngike ngashutha bengise Spa lapha eMadadeni ngithengele enye ifamily ukudla ngiyithengelile leya family ngisayibongela namanje ifamily yakwaDube ekhona la endaweni engihlala kuyo kuma comment ke ngibuke one of the comment yomunye umuntu ngishilo ukuthi lo yamuntu lo yanazi yena naye ngiyacela ukuthi afike ngomhla noma ngafika ngomhla ka4 la ekhaya ngizomlapha nje mahala hala unenkinga yaphazamiseka la ingqondweni yaphazamiseka ekhanda but into aseyigudi kuyo usakhumba ukuthi kumele uthenga ama-data I know akanayo ama-data kade bengi-hotspotsile ngiyibonile lo i-comment yakhonti kade ucela hotspot uthi babukeli manje ubashuthelana angishuthanga ifamily and angishuthanga abantu ade ngibasiza ngishuthe mina the grocery from Spa shop ngaphinde ngashutha mina sengise kuma premises walelo khaya angangayiveza even the address because la ekhanda lami mina ngiyaphila babukeli ngigcwele ngimuhle ngiright kakhulu engqondweni so manje lapha my comment lo commentile uthi hawu manje ukuvezelane lokho phela angithi ngisebenza ngakho ngizohlalelana ngingakuvezi ngizohlalelana nje ngingakuvezi ngoba phela into engisebenza ngayo ngithatha imali la emakhosini ngayothenga
ngashutha futhi lokudla engikuthenga ngashutha noma sengifikile ekhaya lapho la ngize khona, kodwa ngashutha abantu engibanekezayo ukudla ngoba leyo nto leyo angazi ukuthi leyo nto angangijwayele yazi uqinisa ulimi, angijwayele futhi angikwazi nje. Ngithe kodwa before ngizomphuzela amanzi ngathi kodwa-ke ngizafuna ukuthi ngizoyindlulisa nje la ngama-comment abukwa yiwo wonke umuntu. Ayikho into engiyihloniphisa njengomuntu bafowethu, ayikho into engiyihlonipha njengomuntu. And the worst part umuntu mayehluphekile eswele bafowethu, akufuneki kudlalwe ngabantu. Hey, buya zikhulumele. No, angisuye mina kuthiwa yini labantu laba, alright, ngeke ngikusebenzise ngoba kaningi kusetshenziswa iy'nhlangano ezisiphethe, iy'nhlangano kaningi ezisiphethe ezisebenzisa lokho. Nje mina wangisuke nginikele emphakathini, ngisuke nginikele, phela ngeke nginikele bese ngiyakufihla lokho, ngingatsheli abanye abantu. I'm a public figure mina. NgesiNgisi, I'm a public figure. So imali engiyithola la, I have to show abanye abantu, kumele ngikhombise abanye abantu ukuthi emphakathini kuyanikela. Ungabe nje uzokhuluma ngathi ufunda iBhayibheli, thule ebandleni John 14, hayi asiyeke, wenza ini? Ngizositshela ngento singayiboni, funa siyibone. Uyenza wena, uyonikela, okay, thank you ngoba uyonikela. Ukuthi kuphi kanjani sewuweni uyobona nabantu bakho. Senginikelile ke emphakathini, bakhona abantu bawufakazi, sengizakhile izindlu, sengiyakhile imizi, sengibasizile abantu, sengibangcwabela. Akukho nje engingakakwenzi, akukho nje engingakakwenzi. Lokho ngikwenziswa ukuthini, ukuthi abantu kumele babone masiya kuloya muntu yini esiyoyithatha. Ungangitshela uzongineza umuntu wenhlanhla mina, kodwa nje wena ayi Nkosi yami, uthi uzokuneza umuntu wenhlanhla kodwa nje hey bakithi, le nto kumele siyibone kuwe. Ungazi ungineza umuntu wokusilima kodwa uhle hayi khona ngisakwala lokho, angikufuni namanje, angikufuni. Bengisho nje ukuthi into zenhlanhla sinazo, zikhona, ziyenzeka. Ufuna umendo, uya welcome. Ufuna umsebenzi, ufuna ipromotion, nokunye ngokufunda ke bafowethu, nangokuhlonipha umthetho wase-South Africa, nangokuhlonipha ekuthini ezinye izinto like ukuthi sengingathi nje umuntu uyecala ngenawo ngokomthetho wase-South Africa. Lokho mina sengiphula umthetho against umthetho esiphila phansi kwawo, ukuthi singapromote ubugebengu. Awu Zulu Sitoliwe, seningizwile phela. Hey, akufuneki sipromote ubugebengu. Mawugangile ukuthi hayi maningangizwa ngizwa, yazi maningangizwa njani futhi ngeke uphinde ungizwe. Mawugangile ayikhala, kwashenye insizwa yakithi yathi ayikhala kunjalo. So-ke ngizama ukuthi-ke amanye amagama asikhoni, mina-ke angikhoni ukwakhipha due to umthetho esiphila phansi kwawo, nemithetho futhi esiyifundayo usuku nosuku, ukuthi njengomelaphi ophilile ekhanda, njengomelaphi futhi onesiphiwo esithi asibe sihle, siyacela dokotela ukuthi nokuthi ungakukhiphi ngomlomo wakho. Uma ukukhipha ngomlomo wakho, omunye umuntu uzosuke enze into ephambene nomthetho ngoba ethembe igama lakho. IsiZulu Sitoliwe sengiqedile. Inombolo engitholakala kuzona 073 219 664. Bese enye yesibili ngasenze nje izabambili, it's 079 673 7011. It's 079 673 7011. Yizo zombili inombolo lezo ze-ofisi likadokotela uNgcobo Yahlehla, azikho ezinye.
futhi okunye ungayifaki imali enambeni engingayazi ukuthi kuthiwe hayi bhukha udokotela unje. No, angikwenzi lokho. These days uFacebook angawuthinti, whatever trendayo kuFacebook isuke ihambela nje obothasi phela bathola iy'thombe zami benze noma ngabe yini. Mina konke ngikwenza under i-office lami. eGoli ngizoba khona maduzane next week nje ngeyi-12 ngibuke kanjalo ikhalenda ithe ngomhla 12 kuzobe kuyiMonday ngizobe ngikhona lapha eGarankuwa maduzane. Ngizophinda futhi ngimemezele la kwi-TV le yakwaDlamini ngizobe ngikhona. Swaziland lapha eTeni ngizoba khona nakhona maduzane. Kodwa ke kulezi ndawo lezi njengaseGarankuwa, eMfulo naseSwatini eTeni, ngiyaye ngifisa ukuthi sibhukhe ngeke sithi ama-walk in ngoba nami ngisuke ngithathe esikhathini sami sokuphumula. Manje kuba kuhle uma uzobhukha ngazi ukuthi ngesikhathi esithile ngizobe ngibonana nawe. uNkulunkulu anibusise kuphela. Dr. Mncube yahlehla nginithanda ngenithandiso kwemali and also ama-comment wenu ngiyawabuka futhi la. That's why kade ngikhomenta nje ngaloya baba othe ucela ukubuza ukuthi mayelale nomuntu okhipha isisu. That's why ngiyaphendula futhi nawe. Niphile ngiyanithanda kakhulu, niphile noSwatini nalapha Olundi. Hey Olundi sanibonani phela, sanibonani Olundi lapho ngomhla ka-4 kunomfowethu lapha oshada abantu umsibi. Ngizobe ngikhona lapho Olundi, nize sizobonana, nize ngizobe ngivunule lapho. Kushada inkabi yami lapha nabantu umsibi uGano uMazungu, ngizobe ngikhona Olundi. Ngiyanithanda ngendlela isimanga kakhulu. uNkulunkulu anibusise niphile phela. Bye.